Awuyakhala le ngoma. Ngakhumbula izinsuku ezidlulayo. Ngazizwa ngifila ukudabuka uma ngikhumbula ukuthi kamba sisaphelele. Sekhona insizwa esizalala kubandayo esasidonsa nazo. Khona amalunga akithi omndeni asaphangalala asiflathela. Ashiya konke okuyigugu kuwo ayovashela obabamkhulu. Zohamba insizwa kuyosala ibongo. Zosala sibadalula. Lawa amaliba eniwabonayo akulela imfece. Kepha kulela amaqhawe akithi. Imilando ayiqophayo ayisoze yemuka namanzi. Iy'nhliziyo zethu namanje isagobhoza igazi. Iy'tshalo zokuhle abakwenzile kulo mhlaba namanje isavundile ey'nhliziyweni zethu. Awu kuyigovu kodwa ukufa kunjalo nje kuzenza umnumzane esibayeni sey'mpilo zethu. Kuyayikhombela nje kusine ukuzibethelela ukuthanda khona. Uzubathathe bonke pho kufa sibathanda kangaka. Awu phumlani maqhawe akithi. Phumlani madoda. Kodwa namanje inkumbulo isekhona. Asisoze sakhohlwa yini. Nani la enikhona ningasilibali. Nikhumbule ukuthi kunabantu abanithandayo, abanikhathalelayo enabashiyayo kulomhlaba ohlabayo. Bayaye bathi kubamba izingelayo. Beyisholo nje ngoba nayo izingelayo bayiphuca iqatha layo. Kunikezwe lelalayo evilaphayo ezivalelayo nje egumbini layo. Ishaya idonsayo kule nsabathaka yomhlaba enashiya kuyo. Siyehla sinyuka nje njengeyoyo. Awu akusenani siyobonana kwelizayo. Mihla namalanga sivuka nendaba eshaqisayo. Yilowo nalowo esimthandayo usekhetha ukuliflathela lamagada ahlabayo. Waya kulo ongabonwayo ngenxa lendoda okungekho ngisho yedwa oyithandayo okuthiwa ngokufa. Awu kwasitheze kwaphindelela ukufa kanti isaka lakho alisagcwali yini na? Kwasizingela kwangapheza kanti akusakhathali yini na? Kwasicoboshisa kuhle kwebhubesi akusasuthi yini na? Awuyabhubhudla inkezo kodwa kulungile. Akusiqoqela ukufa kodwa nakho ngelinye lamalanga kuyofa kwazise nako kuphila kuphilayo. Njengoba kusibhubhudla kangaka uma sekusiqedile kuyophila kubani? Uthalento kaKhanuka impatha yaseDanawusi.